Sanibonani. This is the latest episode of Sizokuthola. Ucolani uyitholile i-tip of 80. Ukhona umuntu wesifazane othengisa idakamizwa. Manje uyahamba ucolani, uhamba nama-investigators namaphoyisa. Bayahamba kusebusuku, ama-investigators bayamtshela ukuthi simtholile loyo muntu wesifazane nokuthi usebenza nabo bani. So kuyomela ukuthi sisheshe sifike laphayana. Right? Okay, fine, ucolane asheshe nalabo bantu bakhe, i-team yakhe yonke. Uma befika bathola ukuthi lo muntu wesimame lokuthi othengisa idakamizwa uMandende igama lakhe. uMandende, it's not the first time avela kule show lena. This is the second time. Kusho ukuthi ke uMandende ecaleni baye bamkhipha nge-warning, bathatha idakamizwa kuye. Manje wabona kahle ukuthi hayi ke angeke basaphinda futhi baza kuye. Manje sebafikile. Ucolani uma efika uyamtshela ukuthi Mandende, uyazi ukuthi every time mina mangifika ngifunani. Asho uMandende athi hayibo ngiyaxolisa Ucolani ukuthi nje umuntu akathola imisebenzi, so into ithi bengithengise nje kancane ukuze ngikhona ukuthi ngibeke ukudla etafuleni. Ambuze ucolani ukuthi okay fine, zikuphi idakamizwa ngoba ngizele zona lana. Asho ukuthi angiphathanga lutho ngoba lokhu bengikuphethe, which is a full moon, sekuphelile sithengisile. Right? Ucolani ambuza ukuthi le dakamizwa lezi wena uzithathaphi? Manje sesifuna umuntu lo wena uthenga kubani kuye. Asho ukuthi yena akazi, athi yena akazi ukuthi who is the bigger person, bathatha kuphi lezo idakamizwa lezo, kodwa yena le full moon le ayithengile le incane le uyithatha kubafana abathengisa kuphi laphana estradini. Okay fine, ucolani athi okay, sizohamba ke Mandende uyongibonisa labo bafana labo. Ayike avume ugele ngoba uyabona ukuthi manje sezimshubele. Last time waphuma nge-warning, this time uzokuboshwa kwangempela. Bayafika laphayana, lucky enough bakhona labafana laba abathengisa laphayana etradweni ebusuku. Ucolani uyabathatha bonke. Right? Uyabatshela ukuthi bafethu ngizothatha idakamizwa, niyazi ukuthi nani yenzani lana. Right ke. Manje ke uMandende osekayakhuluma noXolani. Xolani yambuza ukuthi Mandende, because last time masisifikile la bosebenzisa abantwana bakini ukuthi bakuthengisele. Manje so sebenzisa ingane yabantu, intombazana nje encane. So sebenzisa intombazana ukuthi ikuthengisele ama-drugs. Guys, angazi ukuthi kwenzakalani really eMzansi ngoba nangu uMandende uyazenzela. Ningakhohlwa guys ukufollowa.